South Africans. Angazi ngempela ukuthi yini enye umuntu ekumele ayisho o ayenze ukuze nivuke nibone isimo esikusona njengamanje. Nisuke la enhleli khona phansi nivuke nilwele izwe lenu, nilele ikusasa lezingane zenu. Ngoba ngifuna ukunipendela isithombe sokuthi njengoba nihleli nje nina nilibe lokudansa, nilibe lokugroova, ngeke nize nibabone labantu bokufika bebhizi bephuza, bebhizi bedla ama-drugs. Kunalokho ama-drugs bazowadayisela nina, badayisela ingane zethu. Kunalokho ngeke bebebhizi bona ngama-weekend amakhulu. Angithi uyabona iy'tolo zabo ukuthi zihlale zivuliwe ngaso sonke isikhathi, badayisela nina. Umnotho obalo umnotho wenu, kodwa uyaphi imali zakhona ziya kwamanye amazwe. Angisazi ukuthi yini le ezovusa abantu base-South Africa ukuthi babone ukuthi mebecabanga, when you look around you, yonke into ithathwa abantu bokufika. Iy'kole gcwele ba iy'ngane zabantu bokufika. Ezenu niyakhala azinaso space, kodwa ezabo ziya-prioritize kuthiwa kufanele ithole space. Emaklinikhi ey'bhedlela inini eninganayo medication iyahamba kodwa iyawela emngcele, nihlale niyibona beyithola la ngaphandle. Nihlale kodwa nithule ningasho lutho. Nihlale futhi nithule ningasho lutho, nibone imisebenzi la ekudayisa khona, la ekudayiswa emgwaqeni sekudayisa abantu bokufika. Abathungayo oba abantu bokufika. Iy'tolo ama-tuck shops ethathwe over ba abantu bokufika. Even in the formal sector khona othisha bakuma-TVET bayakhala bathi abanazo iy'pesi thathoba abantu bokufika. Ama-lecture ey'koleni abantu bokufika. Ey'ngadini, emakhishini, yonke indawo kusebenza oba abantu bokufika. Yonke indawo abantu abathungayo oba sekuba abantu bokufika. Abadayisa ematafuleni abantu bokufika. Yonke into yala eSouth Africa iya kubantu bokufika. Kanti yini bantu base-South Africa le nifuna ukuyibona ize yenzeka ukuze nikwazi ukuthi nivuke emaqandeni nibone ukuthi izwe lenu liyahamba phambi kwenu? Yini le nifuna ukuyibona nize niyenzeka ukuze nibone ukuthi labantu nini lokhu nibazalela eningi lenu, abanye lokhu nibafukamela, abanye lokhu nibalwela, nibaqashisa, nibarentisa indawo, abazile ngokuhle lana bazothatha over. Uzothi ingane yakhe isidinga umsebenzi sokungasekho isikhala sayo ngoba sizobe sesithatha umuntu ukufika. Even i-formal sector othisha bayakhala, informal sector kuyakhalwa, wonke umuntu uyakhala abantu bokufika. Kodwa nenzani nihleli aninzi lutho? Kufanele kuze kwenzekeni bantu base-South Africa ukuze nivuke emaqandeni nibone ukuthi abantu bokufika abazile la ukuzohlala bakhe nani bazothatha over, bayanreplacer. Nina nizolibe lokudansa, nibe lokuphuza, nibe lama-drugs. Bona bayakha, bona baletha imindeni yabo la, bona bathatha over imisebenzi. Mebekhipha omunye ufaka omunye wakubo wokufika. Nifuna kuze kwenzekeni kanti? Ngampela ufuna kuze kwenze kuwena qobo lakho ukuze ubone ukuthi nawe uyalimala. Ziningi izinto engingazikhomba ezonakala ngenxa yalabantu bokufika esingabazi ukuthi ubobaba bese befikile la bafika Home Affairs fanele baphuthunyisele ama-documents. Njengamanje uhulumeni uthi iy'ngane zakhona fanele yifunde, kodwa wena yakhe ingane fanele iphathe ama-documents, fanele iphathe ama-paper, fanele iphathe i-proof of address, i-ID, what. Kodwa ezabo kuthiwa fanele ingene esikoleni mase ziyadokumenta seziphakathi. Yini leyo? Ubani okufanele angafundi? Iziphi ingane engafanele ngafundi? Ezethu ezabo yifundi ngoba banamalungelo, banede bangene la in the country illegally bese kuthiwa banamalungelo. Kanti nivuka nini nina South Africa nibuke ukuthi izwe lenu liyahamba phambi kwenu? Abazile labantu ukuthi bazoba bangani benu, bazothatha over. Bafuna ukuthi mhla kufika isikhathi sokuthi ingane yakho nawe ifuna umsebenzi ingawutholi, ema-factory ibona, yonke indawo, ema-restaurant ibona. Yini kanti South Africa nina nizosala nayo? Yini enizothi niyenzele iy'ngane zenu? Niyakhumbula ukuthi kwakhona isikhathi la kwakuthiwa iy'ngane ziyahamba ziyohlangana e-workshop kunjani. Asisakwazi ukuphila thina leyo mpilo njengamanje. Yonke into siyasaba ukuhamba kuney'ndawo engafanele siyihambe ngoba kugcwele bona. Kuney'ndawo ezaziwayo ukuthi ezabo nje.
ama-drugs ayadlisa la kulokhu ngigxishwa ama-drugs amadoda akhona e-South Africa agxishwa ama-drugs utshwala ama-drugs ukuze kuthi mase kufanele nisukume nilwelizwe anisakwazi ukulwa ngoba ni-high futhi nidakiwe. Anike nisukume nibone ukuthi izwe lethu liyahamba abantu bakithi, izwe lethu liyahamba Nkosi yami. Niyothini ey'nganeni zenu, niyothini ey'nganeni zenu, nishiye izwe linje. Niyothini ey'nganeni zenu, usushonile-ke wena namhlanje ingane yakho uyishiye ezweni elinje. Uyothini kuyona? Ungasakwazi ukuyisiza sifuna umsebenzi sengasekho ispace ekuthiwa kuyazi ukuthi la kuqashwa abantu baseCongo kuphela, la kuqashwa abantu baseNigeria kuphela, la kuqashwa abantu baseZimbabwe, baseMalawi, bakephi. Abantu baseSouth Africa begcine kuyibona abangaqasheki. Ngoba phela ningakhohlwa ukuthi laba bayayithanda i-cheap labor labo. Vele bazonika imali encane laba abafuna imali encane. Nijabuleke nina nithi hayi this and that and that. Abantu bakithi labantu abazile ngokuhle sukumani. Namanje ngisasho sukumani nilwe. Thina-ke si-serious ngokulwa mhla 7 November ngicela sihlangane laphaya e-City Hall. City Hall eThekwini ngicela ngidlulise umyalezo kuwo wonke umuntu. Mhla 7 November City Hall. So ikhomba lapha ePoint akukho indawo ekuzothiwa thina la ama-South Africans akufanele singayihambi ngoba nakugcwele abantu bokufika. Ngobani? Abantu bokufika isikhathi sabo masiphele manje. Iy'nkantolo siyabona nazo ziyabafavorisha zizama ukwenza ama-rulings ngegama labo. Maningavuki manje ngeke niphinde nivuke. I-apartheid abantu balwa belwela lelizwe. Asikali-enjoy ngisho nokuli-enjoy izwe lethu sekuqhamuka abantu bangaphandle sekuthiwa thina kufanele sishere yonke into nabo. Abayingane makubo bayalwela izwe labo. Njengoba kunenkinga engaka-ke e-Afrika, wonke amazwe ase-Afrika nenkinga. Nishela ukuthi wonke umuntu ese-Afrika kufanele abuye azophelela la engabalungisa amazwe abo. Hayi ngisanukuganga nina. Ngisanukuganga. Le nto yenu kulokhu kuthiwa nje inzondo xenophobia umbhedo lo. Abantu bayolungisa amazwe abo. Nathi silungisa izwe lethu. 7 November ePoint. Ngeke manje isikhathi sokuthi abahambe. Sanbonani guys, welcome to Abahambe TV, where we chase the foreigners away. Anyway guys, if you have not liked or subscribed to our channel, please like, subscribe and share. So today in the video, as you can see, Jacinta Ngobese, she was talking about Thina South Africans, what is it that we should do? She said briefly, guys, stop drinking every weekend while these people are taking over. The country. So please guys, let me just read in the comment section to hear what they are saying there. One says, I'm an educator. 70% of my colleagues are from Zim. It's a public school, by the way. Trump of SA says, people who still vote EFF are the enemies of this country. And then Bui says, this is not about politics, Futi. Sisi Jacinta, it's about Israel. True. Wale khuluma iqiniso. The next one is Shaibo. She said, currently she's the most powerful woman in South Africa. Zinhle said, Eddington Primary and Clearville Primary School. Kugcwele izingane zabo. And then Bibi said, Umuhle sisi, inkinga nje awufundile. What does that mean? That means you are beautiful, sister. The problem is that you are not educated. And then King Pessin says, Batswana Basotho Bapedi, the clothing join us Pela Bageti. Lira said it's frustrating because the same South Africans are busy with content, they support them. Odelia says, you are 100% correct, sister. Admire says, so ufuna siyeke ukudansa ngoba wena awukwazi. Melo says, uyanya wena tak. Azib says, uthethi kaka wena. Dimakazo says, we are not angry enough.
So as you've seen, guys, those are the comments in the comment section on that video from Jacinta. Anyway, please like and subscribe on our channel. Let's get to at least 100 subscribers. Goodbye.